Hello. Mina ugama lami Kimbononge from Malawi. So mina ngiyakhala manje izindaba ukuyeza lo Phakila Nthakati ni lo group yakhe. Sina seMalawi lana sibalekile laba badikosha la badikosha ma stand serana. Well, like uhamba ikhaya. Siyalinda amabhasi ukuthi ndihambe ekhaya ndibuye ekhaya. Thina siyakhala ngeke ukuthi kufuna kwathina ukuthi ndibuye ekhaya bathi khosha ukuthi chaka 30 ndibuye ekhaya akafune umuntu wapanja sishalelana yandiswa so kwamanje lo abantu baphakela Nthakati izolo bafike la even namushanje bafikile bayenza izinto zirongo kakhulu lo mina ningazithande even thina abantu baseMalawi ningazithande thina asiyeke sifuna ndihambe kahle umuntu mwashukhana naye even ukuthi umuntu bathandana nabanye unamfazi wathandana naye usikhathi ukuthi ukhabeni ufuna ukushukana naye ushukane naye kahle angayeza amabhuda lawo uyezayo kwamanje thina singafuni atiyeke please ngantshela lo abantu baphakela Nthakati azisiya thina abantu baseMalawi sihambe kahle ngakhariya lo zingane mina even kwamanje mina ninazingane zamethula na South Africa zakhara ukuthi baba bakwahamba wabo nina ingane yami yakukhala kwanele yasibiri Arisha wasibili Arisha intombazane uba nazo support mina ngiyahamba uba nazo support ngafuna ukuthi ngihambe nabantu kwamanje angina imali ngashiya mina isebenzi 2023 bari mina ukuthi ndihambe ekhaya wami ngizokwazi ukusupporta ingane but angishiye manje na plan yami ngakhuma nomama wami ukuthi ngibuye ekhaya ngizobuya ekhaya ngizokwazi ukukhumbula ingane yami senda imali ukuthi igebele nomama wake afike ekhaya manje abafowethu kade betoyiza ngale begcwele umgwaqo yini enicasula kakhulu yaswa kakhulu ukuthi waphinda kufika lapho lo abantu baphakela Nthakati bafunani kwathina manje omunye adakhuluma ukuthi akulethwa amabhanoyi ngibona ukuthi amabhasi enza kancane ubani kodwa bafike la amabhanoyi khona omunye umfowethu othe ngcono ukufika amabhanoyi ngoba amabhasi enza kancane mina lo indaba ngingayizwanga bathi kwamanje bathi supporta lo kwamabhasi phela yeah Sure sanibonani okay hayi silana sizolinda uhambo lwethu sifikile kodwa siyakhala kakhulu ngoba thina sabuya la sizozama impilo kuba sibe nempilo engcono manje sibona seniyasixosha kuthina nje sivumile yonke into yenzekile siyabuyela emakhaya umuntu nomuntu uzobona ukuthi uzokwenzani if ubosebenza bongasendi imali iyona ke inkinga yakho kodwa mase ukuthi usupport emakhaya abantu bazakulandela kamnandi futhi bazawujabulela into sikhala ngayo ngokuthi nje oma stand bethu basixoshile kule nyanga le ebengafuna ukuthi bathathe imali zethu basitshela ukuthi inhlaka 17 kufanele seniguduke yabona savuma lokho sakuyenza until sayofika lana lapha sikhoyo silindele uhambo lwethu ukuthi sizohamba kanjani wokuhlala eChasworth 1104 yeah ilento ayikafiki kahle kodwa oma stand ubona basixosha ukuthi sibuyele emakhaya so sivumile njengamanje silana siyakhona eMalawi njengamanje nje ifridge ini asithathanga into eziningi sithatha impahla kuphela ngoba nje yabo amabhasi lawa ayafika nje into afuna into encane so asizokwazi ukuphatha ama fridge nani mina ngafika la 2014 for sure ngine 11 years anginemntwana oyi1 umntwana ngihamba naye ngimshiyile
eMalawi ngasuka ngisemncane kakhulu so anginantwana. Yebo. Umama wengane wakephi? Uma wengane waseStringepe eMthatha yes. Yebo. Ayibanithanda kakhulu abantu basemthatha. Kakhulu banothando nathi bayasithanda vele sinothando futhi. Bonile nomunye ethi izolo hayi mina ngihamba naye wami. Njengendlela eyaziwa ngaye bayathandana, bathandana kamnandi. So kunzima mfethu kufika into yokuthi seniyahamba ningalindelanga yabona. So kumnandi even mina ngishiye intombi yami. Hlala nayo 10 years yonke. Manje iyakhala nayo ngoba semanje sengiyahamba engalindelanga ukuthi ihamba kanjani. Injalo mfethu. Kulungile. Nayi manje. Sanibonani. Beke ngani apha Joe? Niyaphila? Okay, mana kancane. Alright, niyaphila. Mina ngumZulu. Ungumzulu? Yebo. Nginengane yaseMalawi nansi. Yeah. Ubaba wayo ngithandane naye 7 years manje. 7 years, yeah. Yes, sithandana 7 years. Kodwa manje kukuhlungu njengoba sekuthiwa akahambe kumina. Uphatheke kabe njengoba kuthiwa Kakhulu. Ingane yami izosala eNdloba. Nginezingane eziwu2. Yes. Lena yaseMalawi yokuqala umZulu. Kusempangeni. Yebo kaNomnyaka. Yebo. Ngafika mina la 2019. Ngasusa umuntu wami emakhaya ukuthi ngize ngizosebenza naye. Cause umsebenzi bengawutholi. Phume 2015 esikoleni. Ngafesa ngasebenza emzini yabantu. Ukuthi ngikhulise lengane le ebenginayo. Ngohola 1000 emzini yabantu yeso. Umuntu masezongixosha umuntu wakhona bengakhulumi bevele sihamba olinda kancane ekhaya okwamanje umsebenzi sukuphelele. Ekhaya ngishiye ugogo ngomalume bami bayazi ukuthi nginomuntu wami ngihlala naye futhi wahamba wayovela ekhaya. Yabona nje kuhlungu. Ifamily yami iyamazi umuntu wami akafihliwe. Yebo. Awunankinga nokubuyela naye le eMalawi. Ngiyokwenzani cause ibhizinisi lakhe lila. Awungcono ukushiye nesifo angcono. So uma ngabe eqala le same business eMalawi wona ongeke Mina ngithanda ukuthi ahambe. Angithandi ukuthi ahambe. eMalawi ngingaya noma inini mengifuna ukuya. Cause ngiyaziwa kanayo umfazi khona hayi ukuthi unomfazi eMalawi. Kubo bayangazi. Ngiyakhuluma nabazali bakhe ngevideo call. Yabo. So nginane security sengifese kaningi umsebenzi ngawutholi. Kodwa uyena mina kunamhlanje njoba ningibona nginje ngenxa yakhe. So nje ungimele ungithathe ngelutho abazali mina ngisenapho. Ekhaya ngiyaphila nalabo engiphila nabo kodwa abangisupport njengomuntu wami. So mana wahlukana kanjani nalo wayethathile vele ozofika naye la eThekwini? Umuntu engangithandana naye noma nikhuluma ngobaba wengane oqala. Yes, lo weqala. Ubaba wengane wami wokuqala wangidlwengula. Usikhumbuzo wakakhoza eMngampondo. Yo. So lengane yami enginayo yondliwa ulo baba wengane yami lo enginayo nje manje. Ngabakuzwanga so ubaba wengane Wangidlwengula. Yes. usikhumbuzo wakuphi? Wakakhoza eMngampondo. Akaze aboshwe cause ngangisemncane wathembisa ukuthi into akazoyenza yena uzobulala umndeni wami. Kwakusekhona ugogo nomkhulu but ekhaya akaze bengibelieve ukuthi ngadlwengula. Ngahlala naleso silonda ngaphakathi enhlizweni yami. Cause ngangisaba ukuthi umkhulu mhlawumbe uzohamba ekhuluma ngami ngoba umfundisi yabo. Kodwa lento sengiyakwazi ukuyikhuluma cause sengadlula kuyona. Yes. Umfowethu ungumZulu vese. UngumZulu. Ubaba wengane yami kodwa ungamukelekile kunjalo wangithanda. Uyayondla nalengane enginayo. Uyenzela yonke into. Angizwanga? Lo engikhuluma ngaye. Benginayo umuntu ebengithandana naye ngesikhathi engidlwengula lo. Yes. And wakwamukela futhi lengangithandana naye mengimtshela iqiniso ukuthi ingane akuyona eyakhe.
ngidlenguliwe kanje akaze angilahle ngalokho ukuthi ngoba sathandani naye useyangilahla akaze angilahle saqhubeka sathandana naye. So manje njengoba sekusebusuku lana uze uye uzomsupporta like yona yonke into ababhekene. Ngizosupporta abakubo njengoba bela la kunomfowabo kunomfazi wakhe wasemala umfowabo mase kuba yimina kubo ubaba wengane yami. So mase behamba ke sisam njengoba beleke behamba ngamabhasi kanje nizophatheka kanjani? Ngiphatheka kabuhlungu phela akukho mnandi yabo ngoba ngisho ngithi angisebenzi kodwa nginayo security ngebhadi kumatric angaze nguphasi nganginenkinga ngumphasanga kodwa ngine security angisebenzi kade kwasangifeza sebenza emzini abantu kwenzeke okwenzakalayo ke kodwa ngamngeni Number ngoba abantu bakhona bazobona mhlawumbe abanayo security mhlawumbe bafuna ukuqasha. hayi ngiyabonga Oh yeah. inamba yami Yeah, senzela ukuthi mhlawumbe mawukhona mhlawumbe abalalelayo yes mhlawumbe mawukhona mhlawumbe umuntu onenkampani ama security mhlawumbe angakwazi ukuqasha sesiwami eish. Kubuhlungu sini yabo. it's 067 38 29 612 enye ithi 071 833 68 29 kwale fone engiyiphethe ngayithengela uyena umuntu wami yebo Xokiswa uye ungenzela yonke into nang ngikhona na wazovela Awuvela sibale. nang Sanibona ninjani? Niyaphila? Yeah. Manje siyamshiya mfethu usister yahamba baba. Yeah, sekonakele manje singenze njani manje? Ngoba bathi sihambe nje, kumele sihambe nje ngoba bathi sihambe. Manje yiphi imizamo ozoyizama ukuthi uphinde ubuye uzombona sister? Imizamo nje asazi ukuthi sizokwenza njani kodwa kwamanje angithi umuntu vele beungalindele ukuthi uhambe manje awunalutho. So imizamo awuzazi ukuthi uzokwenza kanjani. But kuzonakala ngaphambili. Kodwa siyabonga sibale ukuthi ube umuntu oqotho kusisi ngokusupport usisi njengoba echaza sibale yabo njengoba echaza futhi yabo. Hayi asinankinga ngalokho umuntu vele mawumthanda uyamthanda ubone ukuthi uphuma phi noma wakuphi. Yeah, ulandela lokho kuna khona luthando khona. Kuwe nje sibale walobola ngisho ukulobola sibale. Wayishaza phelele impela sibale. Hayi siyabonga guys. Siyabonga sibale mfethu No siyabonga. no yazi mina ngisanidinga nobabili kahle kahle. Obaba omunye ne? Mfethu. Khuluma mngane wami ne? Ukhuluma kakhulu Yaphila baba. Yeah, siyaphila qhawe. Yaphila. Yeah. Chaza qhawe lami. Mina siyahamba labo seMalawi. Yeah. Nkinga ukuthi siyagijimisa. Yeah. Abantu bamnyama bodwa. Yeah. Kodwa lelo sindu lo asikho la yithi kwabantu bamnyama. Yeah. So kunama India, Yeah. kunabelungu. Yeah. Lawa abelungu basigabhaza thina abantu bamnyama. Yeah. Kodwa thina siyabulalana bodwa. So thina siyahamba lapho seMalawi akina nkinga kodwa lesa South Africa aso ba lusizo ukuthi siyasise thina amaAfrika so ngeke siyasise semulake kudala uyakhumbula ukuthi amabhunu bayagabhaza leAfrika kodwa sekwamanje thina sodwa abantu baminyama sibulalana bodwa so siyahamba lapho bafo semulake mina ngina ingane la umelo ushala ngina ingane la emshongweni umelo emshongweni ushala emshongweni kodwa le ingane yami until kwamanje ukuthi ngikukhombise lapho sitombi zakhe la bayakhala le ingane ukuthi ubaba uyahamba kodwa ukuthi mafuna ukuthi noma ngiyilande ngihambe nawe esekhaya kodwa anginalidingo ukuthi ngizomambisa le esekhaya kodwa ukuthi uwala kinga yakho lesele siba So manje awuyenza ngane plan yokuthi mhlawumbe uhambe naye. Mina ngeke ngihambe naye inkinga ukuthi mazi ukuthi ini akajoyelanga sekhaya eMalawi. Inkinga ukuthi eMalawi sekathi ngizomuyambisa azokhala lapho seMalawi ufuna umama wakhe ngizobuya kanjani. Uma wakhe na uhambe ngani ke naye? Lo umama wakhe la uyasebenza le ingane futhi uyafunda. Uyafunda. Uyafunda grade 3. Ingane yakhe. Ingane yami.
Oh ingane yakho ufuna 3. Get free la eSouth Africa ishala emshongweni Yeah. sikhala ngako ukuthi hayi sothini thina ama-African sibulalana bodwa uyabona sekudala abantu lapho semulayike upresident wase Mozambique Samora Machel bayilwela lelizwe le ushonile lelizwe le kuthi lapho abantu bemnyama abantu beAfrika abe right so kwamanje uyasigapasa bodwa le South Africa izoba ukuthi lisizo lizothi ayi isisen ubone ukuthi ukuthi ini ngifuna ngikutshela ukuthi isizulu angikhulume kahle kodwa uzokwazi ukukhuluma uzokwazi ubone kanje kudala thina siyakwazi istory le South Africa uyabona lapho unzuma sikhathi ufuna umbulale lapho abelungu la eSouth Africa ubalekile lapho eMozambique uMozambique wamuyambisa eMalawi umbhalela encwadi uyahamba eSambia le president wala le sikhathi uba umlungu uyafonela upresident oseMalawi akekho umzuma lapho wathi awekho siyamfisha thina kuthi le African ibe right sibe together so kwamanje bodwa abantu bemnyama siyagapasa bodwa so saza lele sindu thina abantu bemnyama thina abantu eseMalawi siyahamba uyabona le ukuvota bonela ukuvota ukuthi uvotile la lapho le abelungu uba ku number 2 iNC iba ku number 1 kuthi iNC kuthi ingene kuthi igovernment kuthi ingene ibe together ne abelungu thina siyahamba le abelungu inelanga azongena phambili azoba position azoba ngephambili nina abantu eSouth Africa uzothi ufuna lusizo asokusiza ubani ngeke ubalekele lapho ngephesheya kwaAmerica ngeke ubalekele lapho lisolinye uzokwazi ukuthi mane basi country ukuthi akusize asokusiza ubani even wena kufuna ngikubuze la le African akulokho South Africa ngeke sonke uyenze kahle ukuthi awekho Africa uyabona lapho airport lapho ku elwanje lapho kufika le ama container akavule ukuthi uvulila la eSouth Africa kuphela iba iround le eSouth Africa kuphela le ama container bayavula egole bayahamba semlike eZimbabwe Malawi kubi bayathayiza le indawo azovala ukuthi abantu le eSouth Africa ngeke atayize uzothayisa kuphi le eSouth Africa isoyemela lapho yedwa ukuthi ibe Africa yedwa eSouth Africa kuphela kodwa lele sindu le inelilanga sisojika lele sindu siyoneka semlike isimple kodwa esojika lele sindu semlike bayenza phakela mthakathi lo umuntu akafunde akakwazi istole le izokwazi ukuthi lo asomkhombisa le abantu le singane yasifundisa kanjani istole thina abantu bemnyama sibololana bodwa inelilanga sokuthi thina siyasiza kanjani abantu siyagijimisa uyabona eMalawi kuna ambassador wala eSouth Africa lo ambassador weSouth Africa le eMalawi bayenza ini bakhona abantu la eSouth Africa uyabona ukuthi unelilanga ukuthi abantu eSouth Africa le Malawi bayashaya noma bayabulala noma eZimbabwe kuna Mandebele lo aMandebele basuka le South Africa so le abantu lo ushaka una umuzi lapho eZimbabwe le eZimbabwe lo ushaka ufunani le eZimbabwe kodwa lo lele zindu sizojika inelilanga sizojika le siyajika sizojika uyabona sekwamanje uhambe eThekwini awukho lutho le eThekwini akuna lutho manje noma isaluni awukho noma uhambe egunda noma ukhandisa iphone awukho bonke bahambile kodwa ubani azolungisa lelizwe balungisa babo bagijimisa abantu beminyama muntu ufunika ulungise mina umakaniko ngiyenza umakaniko mina lo umakaniko ngiyenza sikona abantu bawu6 sikona abantu bawu6 lo abantu bawu6 lo abantu bala le abantu bala bayalala bayaphuza ayivale kamyando konke manje like sondola lo bafongi funa ngikutshela mina umakaniko ngiyasebenza umakaniko ukhona abantu
bala ngisebenza naye ngisebenza nawo kodwa ngiyabona umsebenzini akawufuni akawuthandi thina uthi sitole umsebenzini imali incane kodwa le imali incane siyakwazi kurenta siyakwazi ukuthenga ibhuluku siyakwazi kusenta semakhaya siyakwazi kusupporta ingane sikwazi kanjani kodwa abantu bala siwola imali ifanayo kodwa siwola namhlanje Saturday kusaza le imali awekho seyiphusile le imali awekho asowenzani labo sibale ngifuna ngikutshela sekwamanje thina siyahamba kodwa akakwazi ukuthi lizo liyamosha azomosha lelizwe azomosha lelizwe why angafayite lapho abelungu bathatha igolide bathatha ikhopha bathatha ini ku-Africa awubone ini Ibrahim Traoré bayenza ini bayenza lele liso ukuthi libe right Africa ibe together esonkindo sibe right together nini abantu eSouth Africa azovula ingqondo ukuthi laba abantu sibe right sibe together so wena sibale funa ngikubuze wena namhlanje uzokwazi ukuhamba eMalawi ubani azokujabulira eMalawi ukuthi uhambe wena abantu bonke abantu bamnyama lele sinto la sibala uko right lena sanibona madoda siyaphila ayiza kubongela ke mafuna ukuzwa lelizwe lelezeka la so lento sichelayo ukuthi ma akhona abantu banemali asizeka siyazigudukile emakhaya yeah so azina impilo right la South Africa yeah so sakubongela kakhulu matu ufikela ukuze uyizwe le yonke into yezeka la uthi uyizwa kanje sakubongela ke madoda mina ngishatile fethu ya ngithathe emakhaya hayi lana ya kodwa lana nginamfazi wami bengitshona naye yabo so kwamanje mathi ngiyaguduka kuyangikhalela kakhulu yabo ya angithi khona lento ngiyamsiza yona so lento ngiyamsiza yena ngiyamrendela ya ngiyamthengela yonke into yapha engine yakhe yabo so mathi mina ngiyaguduka ngiyazi nje ukuthi azomthola umunye indoda kodwa kwamanje izoba inkinga ya ubunendawo lomuntu othandana naye umZulu noma yena umZulu ya Angela yebo ya so ngezela ukuthi siyabongela nina ngithi nizela uyizwe lenkinga ezeka lana ngithi ya so ngifana ngikuchazela yonke inkinga ezekayo sure angizanga mina bengilala eMaraniri yebo okay umuntu wami bengiyamsiza 400 rand yabo ya 400 rand ya uya evik leyo ya uyathenga yonke into bayidinga yena ya so le mali ngiyamninga yona mathi mina ngiyaguduka ngiyazi nje uthi le viki le azojopheka yabo so ayikho lento ngizoyenza lapho angithi ngiyaguduka ya lento ngiyibonayo ukuthi ngimshiye yena azozama enye indoda ya manje unankinga nokuthi uthandana neyindoda hayi mina nginankinga ngizoba nenkinga kanjani mina ngiyaguduka ya ngeke ngibe nenkinga ya yeah all right mina ligama lami uMr Omaya mfethu silana nawe yazibona nje ukuthi isimo nje siyabhetha mfethu lento sifuna kuyicelayo into ukuthi yabo abantu basibukela even emakhaya ngale eMalawi ukuthi baqhubeke lusizo nje basize nje because ngiyabona ukuthi amabhasi maybe bazoshort because lana every day kufika abantu baningi yabo every day even namhlanje bakhona abantu bafikile yabo nabo balindela ukuthi babhalise ukuthi maybe bazokwazi ukugibela yabo so manje ke nyawo yazibonela nje ukuthi isimo siyabhetha mfethu ya into sizocelayo nje ukuthi noma ngale president yethu nje iqhubeke nje basisize nje sidingakala usizo lana because manje ke kuyabhetha nganwani yabo noma ubani bafona ukuthi kuze kube umuntu osemali noma bani kusizo yona ke sifunayo yona ke sicelayo kuphela ukuthi noma ubani nje ukuthi azokwazi ukusiza la abantu sikwazi ukubeka ukuthi siqhubeke sihambe phambili yebo because omunye uthene lana nidla ubriyani nina nifuna ipaphu ze nibe strong yabo mfethu yabona ke isimo simanje ke mfethu hayi kudla mfethu akukho kumnandi mfethu noma iblani noma yini asiyizwi lutho mfethu because manje sibona ukuthi even isikhathi siyaphela mfethu impilo yethu isengozini impilo yethu isedangerous asiphile kahle impilo yokuphila le mufike eMalawi mase sihambe ngale
ya iplan first izotholakala kuphambili first ya angithi sasuka khona vele sizobuyela khona vele ayikho inkinga first So ushiyanga ngana ushiyanga lutho angishanga ngani hayi ngishiya abazali kuphela la cha la ushiyanga intombi lesa. hayi lana sinya intombi kodwa kokumanje ke phela nje akusona isikhathi saluthando fethu kushubile umuntu asicabangele empilweni yakhe yebo Mawuthi umuntu asicabangela empilweni yakhe shothi intombi oyishiyayo salibona. angithi yalana vele angithi mina ngafika yebo because ngeke ngeze lutho ngizokwenza njani first ngeke ngithathe hayi sobonangalela maybe sizoyifonela efonini kodwa kumanje kumele ngisize mina nempilweni yami ukuthi ngihambe kahle ukuthi ngizokwazi ukubabona nami abasaleni bami yebo Ungenayo intombi le. ngalena ngaba nayo ya nginayo ngale ya hayi Ukhuluma naye online. ngiyakhuluma nayo online yebo Hayi it's a cooking. Khuluma mnganami. Sure. Ngana ngizokhuluma isiZulu kodwa sikhuluma zami zabetha. Ngicela khuluma isingisi kancane. My name is Hamis. My message to anyone who fighting for this country. They said they're fighting for his country. You can see here we are gathering so many people, which means we was working there. So now that work is still there. So I'm trying to say, the people who said we take this job, please can you give that job for those people now? Because we are not working. So people, they get job or not. So try to give them the job. We are living. That even what we was doing here, we stop. So can you make that things what you are saying? They take our job, they take our things, they take our girls. Go and take that things now because we are living. Sure, that is my message for the Pakatagati. Sure. No, I got my girlfriend and she's still there crying. No, I don't have bed, but I got girl there. She crying for me. Whatever, but it's fine. Is in Zulu or? Yeah, it's in Zulu. Oh yeah. Yeah, but it's fine because of I don't have choice. I don't have choice. But what my message is, please make that job to continue because we was working. You can see thousands of people here, which means they was working. So why not now they don't get job? Because they said they take a job. You can see they out down there. There's companies closing the company. So give them that job. That is my message because you said you will take your jobs and you want to fix in your country. Fix it because we are here. You can see we are not going there. They're crying for us. Some people there, they take choco. Hey, come here. Can you help me something? So we're going no more here. So give them that job. That is my message from Pakatagati. Yeah, that is your message. Give the job to the people because we are living. Thousands of people, which means you got 1,000 jobs outside. So give them. Sure. Thank you very much, sir. Sure, thank you. Any question? No question. Yeah. Yeah, he said already that many about transport. He said already, so we can't repeat in tape for what is. Where's the lady from Eastern Cape? The things that important is they said already. So what we did? Hayi siyabonga-ke bakithi siyabonga-ke kodwa cela nishale laphansi nikhulume kahle siyabonga-ke cela niphume nishale phansi kahle nikhulume nolokusana nopakela umthakathi awenze sisintu sakhe kahle but thina siyahamba-ke manje siyahamba-ke uyazi nje ukuthi bayasidedeza kodwa sicela asisise nje asisize nje pakela umthakathi bathule kahle bathule yabona-ke bakhona singani siyalala naso phansi nje yabona-ke kuyabanda kanjani ngiyacela yona nje athule lento ayesalo hayibo siyacela-ke kancane ayekele nje le nto Ukushuthi qonda uthatha ukuhlehlisa kancane umthakathi. Uyahlehlisa Suseduze yebo kanti amabhasi yabona-ke i-transport iyabiza kakhulu nje iyabiza kakhulu uyazi nje uyazi ukuthi i-transport iyabiza ngeke sithathe imali ilokusana encane kanjani 30 days
tetesi hayi uncane kahle kwamanje siyahlupheka. siyashupheka kakhulu Silala ngaphandle. siyashupheka Ngiyasibona futhi ukuthi siyahlupheka kakhulu. Awunike nalo Sanibonani. Sanibonani. Ngiyakuza but ungasuki yes. Ungasuki ngiyakuza. Hayi angeke. Sure. Yeah, nami nginengane la. Sure. Lento weziro ngizwe nephathi kaMhlakathi ayikho right. Ayikho right. Yeah. Kodwa kwamanje ngoba abantu bahamba siyahamba manje. Isikhathi sihamba lento sicela ukuthi nawo amabhasi afika amabhasi mancane. Sibasicela ukuthi please noma ubani ufuna unalo usizo. Cela ukuthi asiyedela amabhasi ngoba sibaningi la. Le ndawo siyele khona silala kanzima. Noma mase kuzonetha namhlanje asiyazi ukuthi singawezeni ngoba amatete nawo mancane. Niyathandaza akaze kunethe ngisho nakanye seleleni la akaze kunethe imvula. Yeah, lokho safika akuzange kunethe imvula. Kodwa njengoba asiyazi isimo sasizulu ukuthi sizongafika nini. Yebo. Lento sicela ukuthi amabhasi nje please umuntu ufuna kuyedala usizo nje sicela sisize. Yeah. Umsebenzi obuwenza la, umsebenzi obuwenza. Mina ngihamba nabantu bawakhaya. Oh, uhamba nabantu abakhaya. Yebo, yes. Oh yeah. So wafika nini la eMzansi? Ngafika 2015 ngahamba. Ngaphinda futhi ngabuya 2024. Yeah. So awunayo ingane, awunawo ama. Nginayo ingane la. Ngishala kaNyusa. Oh yeah. Kanyuso yaPantown. Yeah. Yebo. Uma sathandana naye manje. No sahlukana. Lahlukane ndani? Sahlukana ngoba mina ngagoduka ngaya ekhaya ande ngalapho naye. Naye zikhona izinto kade uzilungisa nazo. Yeah. Kodwa ingane nami siyazwana straight. Sifunda uba manje ingane. Ingane ifunda grade 4 manje. Grade 4. Yeah. So manje ikhale kanjani njengoba uhamba? Kuhlungu kakhulu futhi kuhlungu kakhulu. Akekho umuntu ojabulayo nje. Umuntu washiya ingane la akekho umuntu ojabulayo. Yeah. Siyabonga kodwa lusizo lwamabhasi please cela basiyedele. Yeah. Lensizwa ngiyayizwa iyakhuluma lensizwa le. Mina igama lami Galaxy Boy. Yebo. Yeah, ngicela mina into ngikhala mina ngiyajabula kakhulu isikhathi ngihamba emakhaya. Yeah, mina iplan yami ithi abantu nami ngihamba emakhaya ngiyothakatha. Yeah, ngiyothakatha. Ugogo wami mina dangerous. Uzothakatha abaniki uma ufika le. Manje ngifikile lapho ngiyothakatha abantu bayezile le umthakathi wala. Yeah. Ngiyothakatha. Yeah. Kodwa zomthakatha kanjani? Yeah, ngiyothakatha mase ngifikile lapho kodwa lana ayiwone yabo. Ngisho mina ukuthi yini into ezokwenzeka kuyena uma umthakatha. Asofa. Yeah, asofa. Bangaka abantu ozobathakatha ongababala nje abawu4. Ubani. Umthakathi. Yeah, ngiyamdinga umthakathi kakhulu. Yeah, ngiyamdinga kakhulu. Indaba ungamthandi umthakathi. Indaba ungamthandi umthakathi. Hayi. Lana ngiyamyeka mase ngifikile emakhaya ngifuna ngimthakatha kahle. Yeah. So ugogo wakho unezinto zokuthakatha. Yeah, kakhulu. Mina ugogo wami. Yeah. So isikhathi kanjani ukuthi afe mhlambe lo muntu wakho ozomthakatha ngawo? Mase ngifikile lapho. Yeah. Meshamba 1 days. Oh, 1 day. Yebo. Ufika namhlanje kusasa. Yeah. Manje awusabi ukuthi mhlawumbe uphakele kusasa ngathathwa yini? Hayi angisabe kakhulu. Yeah, angisabe kakhulu. Akusabe. Yebo. Ayakuza mnganami umnikeze umuntu. Nangu bhuti. Ake nimnike ithuba. Ngicela nimnike ithuba lokhu. Ngiyayizwa nenkosi khonto efuna ukuyikhuluma. Yeah, ikhona into engifuna ukuyikhuluma. Mina igama lami ngiyomalinga, ne? Siyangicela bafethu ndila sesukile manje sekile umsebenzi angithi nikhala ukuthi thina sithathe umsebenzi wenu sesuyekile manje uyayibona le indawo sihlala khona kumhlungu ukuhlala umuntu osilisa uyabo manje ke sicela ukuthi la abantu basisusa emsebenzi labo silenta khona basiyeke silinda igovernment yethu izosenda imoto bese ukuthi sizoguduka hayi ukuthi sihlele lana kukakhulu
Mese kuhlaya umhlakathethe sizoguduka. Kodwa ke ningafike niyeze izinto izibhedazo nafe sizobheda kakhulu ngiyazibona. Asifuni ukuthi siphakamisane. Siyazi ukuthi asamfuni umuntu lana ngithi umuntu omnyama ngimfuni. Kodwa ke umuntu omlungu mnyamsaba. Akithi nifuna umuntu waseMalawi niyona lo ngimqosha kakhulu. Hayi thina manje sesivumile siyahamba kodwa ke ningafika lana nijukumeze. Siyangicela kanje kanjalo. Sekukhona abaqalile bafika Bafika namhlanje izolo kade bafika. Namhlanje sibagijimisile kakhulu nathi. Ufike oba namhlanje? Angazi ukuthi ubani bafika n'imoto zawo bafika lapho manje amabhasi abangeke bawu4 yabo. Manje ke siphethe kumhlungu kakhulu. Silala ngaphansi. Uyabona nawo ukuthi kunjani lana. Manje ke sicela impakade ukuthi ni relax nakithi. Ningaphakamise into zingabe right. Kwamanje siyahamba. Awukho umuntu uzosala lana omnyama azohamba. Umlungu uzosala lana. Sizophila naye kahle. Danki bafethu. Siyabonga kakhulu. Danki. Manje wena zikho ingane oyishiyayo la eMzansi. Hayi lana inkinga. Ingane? Hayi anginayo ingane. Danki baba. Oh lentombi uyishiyanga intombi? Hayi ngishiyanga intombi nginayo ekhaya. Nginazo izingane zami ekhaya. Lana ngizosebenza uphela. Yebo. Manje phela ngoba kumele phela uservice ukwenze. Uyabona ke yini ukuthi ngiyayifuna ukuthi ngicele kunina. Nifikile ukuthi nihambe mhlakadede. Nifanele nisinikeze isikhathi. Mhlambe ke u2 months. Ukuthi hayi bafethu nisebenze kwa 2 months after that niguduke. Uyabona la khona abantu baningi bagcwele lana. Siyahlupheka futhi. Bese ukuthi sina imali sifethe guduka. Manje ke sizoguduka kamhlungu. Bese nifika lana niyaphazamisa futhi akukho right. Siyacela umphakathi. Ni relax kakhulu ne? Ningasiphazamisi. Manje ke mngani wami kunabantu abasahlile emjondolo neindawo nje ehlukahlukene abangakafuni ukuhamba. Nina nihlezi la eSherwood sesithi igama sathi seMalawi yaseMzansi. Ningathini uma ngathiwa kufika umhla ka30 ningakahambi? Ungacela ukuthini nje kubaphathi? Hayi kwalawo bafethu mina ngiyacela ukuthi asahambe sihambe. Sengisho uma kuthiwa kudelay amabhasi ukuthi aniqoqe nonke kuze kufike umhla ka30. Shambe bona banamaphepha. Mina ngiphethe iPassport yami. Yebo. Danki. Sicela umphakathi ukuthi hayi ningazihlukumeze siyahamba. Angathumela abantu bake Danki. Mtshele bangathumela abantu. No, ngasikude se-Facebook. Ya, mtshele umphakathi angathumela abantu. Khona insizwe efuna ukuphefumula laba bafowethu. Khona insizwe efuna ukuphefumula bafowethu. Awuzwakalisa ulaka lakho mngani wami. Sanibona guys. Mina ngigama lami nguMusa ne? Yeah. Ngafika ngo2019. Yeah. Ngahlala ku7 years, ngaphinda futhi ngiyahamba emakhaya. Ngabuya futhi ngabuya ngoMay. Ngikhale inyanga eyodwa ke manje ngoJune. Ngafika kumsebenza abantu manje and March baje ukuthi asifune umuntu okufikayo lana nje. Sifuna umuntu unamaphepha. Mase ukuthi umuntu uyazi ukuthi akanayo amaphepha neIT. Makayeke umsebenzi mahambe. Manje thina sakhuluma noboss wethu samtshela kaje wathi okay ayikho into izoyenza ke manje anginayo imali transport ngizokwazi ukubuya emakhaya ongisize wathi anginayo imali ngathi okay fine ngaya endlini yami ngakhuluma noMastand ngamtshela inkinga yami zonke wavuma wathi okay uzokwazi ukuyeza into ozoyenza wena nje ngathi okay ayikho into engizoyenza mina ngoba umsebenzi awukho ile nto ufuna ngiyeza mina ngibuyela emakhaya lapha ngizosuka la ngizoya lapha eCamp bekuhlala khona abantu baseMalawi manje ngifike lana nje bekulayide ke manje ngibabona abantu baqala ke manje wasuka nga emjondolo ufika futhi sophamisa abantu la manje bengibuza ukuthi why baphinda futhi abantu basuka bayekile lapha neThakwini ufika ngelapha elocation uzokhulumeza abantu eCamp why bafunani futhi lana nje manje abantu abaningi kade bephendula abanye bathi hayi anibatshele basuke lapho sifuna ukuyisebenzisa leyo ndawo ngomhla ka30 le nto le abantu bakufika bavuma vele nje andi nisho ukuthi abantu bamnyama anifuni lana nje nifuna abantu bemlungu kuphela nje angithi and thina abantu bonke emakhwelekhwele sivumile vele ukuthi sifuna sihambe and mina ngiyabonga ukuthi khona abanye abantu baningi bafika lana khathi bafika la and ke manje labo bavumile ke manje ukuthi guys lento yeseka la ayikho ke manje and abantu balana nje manje bashinjile inqondo kuphela nje basho ukuthi akasifuni thina manje lento soyenza la sihambe nje and baningi bafika ku2010 bakhona lana bagcwele lana nje bavumile vele ukuthi bafuna ukuhamba yabo
and lana lento silinda thina lapha besithi la abantu like laba abantu bahamba nabantu bamasha and match like Mphakela Mthakathi noNgizwe Chunu ufika izolo la and abantu bacabana naye bakhuluma bamshaya bafuna ukumshaya vele nje bayeka abantu bavela babuya futhi bathula and lento besizothi ukuthi la abantu please bakayeke uza ngalana nje ngoba la bantu lana nje ke manje akana light ke manje akekho light akakwazi ukulala kahle even okusuku bavele bacabanga lento yezeka lana nje so ke manje uzobona ukuthi ungade abantu baseMalawi bezintsha ngoba uthi nisiyale eThekwini uze ngalana kuzokhumeza futhi yabo manje mase uthi ufike la makubona nina ngivele ukukhulume futhi ngizohamba nini kuba abantu basukele eMthondo bafika la ngizolinda umsizo labo ukuthi ibhasi ifika la bathathe bonke sihambe manje nivekishele futhi eThekwini uze ngalana nje bazithi nisofika nizohamba nini nina makhweleko nezintsha yini kanti leyo nje abantu bavumile vele nje ukuthi bahamba nje manje bafunani futhi lana nje yabo and lento mina ngeke ngiqhubeke futhi ukukhuluma sengiphelele ke manje umlayezo obaluleke kakhulu abantu abayeke ukusuka eMjondolo nendawo abahlala kuzona bezonibuza ukuthi nihamba nini ngoba bayabona ukuthi amabhasi ayazama ukunithatha kancane kancane yebo hayi nami ngiyasho bafowethu bayekeni ubasukela bahleli yabo manje thina sesivumile kahle nje asifuni kuliwa nabantu balana nje sesivumile kahle nje yabo thina asifuni kuliwa nomuntu phela sivume kahle phela ukuthi okay abantu baseMalawi ambasambe yabona ngoba lihlezi la angiyakhuluma manje yabo so ngikhombisile ukuthi nina niyafuna ukuhamba andi abantu bakoNigeria basahlele emafletini yabona ke manje abahambe bayosukela bona yebo point bangasukela abafowethu bala andi ngeke umbone umuntu oseMalawi guys ubeya lapha eThekwini bakholoze nami nje manje ukuthi ambani umuntu oseMalawi ngeke umbone ukuthi hayi fuseki nina nje andingeke umbone umuntu oseMalawi ukhiphe isibhamu ngebonisa umuntu walana nje awukho and umuzwe umuntu oseMalawi akasebenza ecompany guys umuntu oseMalawi usuka eMalawi ufika la bazithungele phela bavele bayatheza eThekwini and umuntu oseMalawi akasebenza umsebenzi office akasebenza eSpa akasebenza eShoprite bayasamela umsebenzi ukuthunga bathayize ngami thina asifunde esikoleni phela and asikwazi ukukhuluma izingizwe nje siyakwazi ukukhuluma ilanguage yakho kuphela nje asitayiza ama-drugs if uhambe eMalawi ngeke umbone umuntu unebhema lapha eNyawubi ayikho eNyawubi eseMalawi ayikho nje asibhemi thina eNyawubi ayikho eNyawubi eseMalawi awekho amaphara eseMalawi and abantu baseMalawi akantshontshe angena akayenza ukuthi akabulale umuntu and thina sivumile nje siyahamba asibulalanga umuntu eMalawi ne and awukho umuntu ubulela abantu eseMalawi that's why ubona abantu bonke bafika la bavume ukuthi siyahamba vele nje ekhaya lethu sizolungisa eMalawi futhi ngenisoba light ukhona nje lo uyakhumbula lo wabanjwa eGoli wakuthiwa ngazi wabulala abantu abawu12 hayi lona lo muntu wabulala abantu bawu12 akuyo umuntu oseMalawi lona nje istatement sakhisho uhulumeni sakhisho hayi la abantu bakhona abanye abantu ne singathi kanje eJohannesburg neDurban yabo and le Malawi khona Zimbabwe hayi ukhona eMalawi and Zambia and angazi Mozambique yabo it's like kanje so ke la bantu abanye bafunde language yethu bayakwazi ukukhuluma kahle athi mawumbona wena sothi umuntu oseMalawi lo phela umuntu eZambia uzokwazi ukubulala umuntu lapho abantu mose umbona ukuthi uyakhuluma ilanguage esemazothi lo waseMalawi lona yabona ke ikinga ayileyo nje yabo lento mina ngizovuma ukuthi bayezayo ke manje kuba ikhona into ishintshe ngisengiyibonile ke manje umina nje manje ngiyivumela naye ukuthi ilight vele nje ngoba abantu baningi bazobanja vele ukuthi lona umuntu ulongo lona umuntu olight lona usuka eZambia lo usuka umuntu weseMalawi so manje ngiyamsupporta kakhulu Malema ngalokho akusho right mina ngiyamsupporta noma bani phela mina anginankinga nomuntu vele nje okwami nje anginankinga nomuntu and lento bayese uPhakela Mthakathi noNgizwe nje mina angikhale naye mina and uyena uyese kanje kuyinto yakhe and abantu bangivumele vele nje ukuthi okay siyahamba vele nje but lento mina ngizokhuluma yogcina ukuthi angaphinde futhi asuke lana abantu bake uze ngalana sophakamisa abantu lana nje bayeke abantu lana nje bahambe kahle singalimazane phela nje sivumile ukuthi ukuhlakafete ungabonakala umuntu okufika bonke bavume baphuma vele nje ahamba khulubisana abantu yonalitshela lapha hambe uhlala lapha bayangibona ukuthi angahambi bahamba lapha bayeke abantu baseMalawi kuphela nje khona umunye ufuna ukuphefumula bafowethu ofuna ukuzwakalisa ulaka lakhe uzokhuluma ilanguage yethu
ukhuluma language yakho ubani ozokutolikela mobula mfethu ezozositolikela ukuthi uthini ngoba khona umfethu lo kade la nanga ngicela usitolikele ukuthi uthini baveza ukuthi uzokhuluma language yakho okay ngathi bangathula umsindo kancane usizoza bafethu Jaji ulife tungobempha boma lathula ku Malawi uthi yena ucela igovernment yaseMalawi Jaji ulife tungobempha boma la ku Malawi uthi yena ucela igovernment yaseMalawi kuti atithandise mwachangu kuno tikuvutika anthu uthi basize lana sesiyahlupheka kakhulu tikuvutika kuno tikuvutikana kuliana kuno anthu aungodwala ena zipatala kulibe mankhwala kulibe titenga matenda kuno asihlale indawo right ugcwele izinto zingabe right lawa indawo abantu balala phansi ndetu kupempha kuti chonde boma kumeneko anthu olemera ku Malawi chonde tithandizeni nonse musonkhane umeko mutithandize mwachangu mabhasi abwere mwachangu tibwere kumeneko kuti sicela igovernment yaseMalawi isize lana namabhasi kuti sihambe lana vele kumhlungu lana ndokufuna changu chonde tikupemphani ife tikupemphani chonde uthi uyacela kakhulu basisize thina sifuna ukuhamba ndofuna panopa kukampu kuno kumabwera anthu apano kumasati panga mademo kumasati chicha lero anabwera azulu anabwera moti panopa tisituso kuti abwera ndi chani ndi mabomba kapena ndi chani uthi lana ufika abantu basemzansi bayihlukumeza manje-ke sicela igovernment yaseMalawi noma igovernment yalana eSouth Africa isisize thina sifuna kuhamba asifuni kulemaza umuntu asifuni kulemala chonde kuno tinabwerera mavuto kuti tisasake tisathandize somwe anthu ena ku Malawi uko nde chonde musatisilire chonde safika lana uzosebenza hayi kuti uzohlupha abantu noma udayisa ama-drug manje-ke siyacela ukuthi nisisize sifuna ukuhamba chonde boma la ku Malawi anthu olemera nonse chonde thandizani tinyamuke mwachangu anthu tilipo ambiri kuno almost 10,000 chonde tithandizeni kuno sicela iy'moto zifike fast nisifikise imoto sifuna ukuhamba manje basanafike pafete chonde sesani kuti ungafike lapho ku-30 chonde anthu omwe anabwera kunachita kunenesa kuti pakafika pa 30 asabwera kuno sati pangachita kuti-ke manje-ke sizoba ninkinga mese uhlala uchaya u-30 sizoba ninkinga chonde mawu anga ndi amenonse ndiyankhula zambiri koma ndikhulupira kuti uthengawu ukakuvani mutimvesesa kuti sikuxolele kakhulu ukuthi-ke manje-ke asifuni kuba ninkinga mese ushaya ushaka 30 ukuthi jonde kusho ukuthi kuyacela uthi jonde uthi yacela uyabona jonde ngicela ukhona omunye onali iqhawe Sanibonani bafethu ukhulumele phezulu Sanibonani bafethu ngiyabengelela nonke basenzansi igama lami MK Kazembe lento siyibongayo la yokuthi ke le government yala ifike mokushesha izosisiza thina ukuthi sikwazi sihambe kodwa lento sizoyicela kakhulu yokuthi ke nina abantu base South Africa kufanele niyeshise umoya thina sivumile ukuthi sesiyahamba akekho umuntu kusho ukuthi akahambe kodwa lento sizoyicelayo ukuthi niyehlise umoya ukuthi thina siyahamba cabanga ukuthi bonke nje bala bezansi bayabuka ukuthi ke abantu baseMalawi bavumile ukuthi bayahamba sicela ukuthi ke ningabe inhliziyo yempi ngoba thina asifikanga kuzobulala umuntu safika kuzosebenza kodwa ke lento siyicelayo nisiphathe kahle siqoke izinto zethu sihambe kahle nathi mase sizofika lapho ekhaya sizobonga ukuthi abantu base South Africa basiphathe kahle sifike kahle singahlukumezani lento le ayikho right ngoba sonke thina abantu abamnyama sama Africa kufanele sinikeze isikhathi sokuthi ke siyenze izinto zethu abantu basenzele zonke izinto baqede nje sikwazi ukuhamba ninga